Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe kwi-channel ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification then bese uyangena kwi-video ngokushesha uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sinibhekela-ke nje sinicoshela kwigameko eyithe zenzeka ngempelasonto kule weekend esiphuma kuyona. Lo esimbona-ke esithombeni intokazanyana encane, igama layo uKholeka Kunene obeneminyaka ewu-17 walaphaya endaweni-ke yase-Richmond. Kubikwa ukuthi-ke osukwini la izolo uphucwe ifoni omunye umfana wangakubo nothe maye kubo eyofuna-ke ifoni yakhe kumfana. Kuthiwa-ke lo mfana-ke uvele wakhipha ummese wamgwaza nje amanxeba awu-16 washona kanjalo-ke uKholeka Kunene oneminyaka ewu-17 laphaya e-Richmond eThekwini. Like i-video, subscribe kwe-channel uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngilethela-ke eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo, siphinde sihlangabezane kuyona-ke i-comment section.